nina beSilo ngifisa ukuba isikhathi enginikezwe sona ukuthi ngibe nenhlahla ngithole ithuba lokuba ngikwazi ukuthi ngitshale engutshalayo kinina sizwe sikaMageba sihlangene noNyazi ngoba indawo esihleli kuyona kuwona umsebenzi wethu ukuthi sitshale umoya wokuphila kwesintu kwesi-Afrika ukukhonza nangesintu uhlelo lwethu ngoba siyawubona umhlaba wonke zonke izinto zibuyele emasusweni ngokuhlukana kwezizwe umhlaba wonke siyawabona namakhosi amaSulumane anamathele kulezi zinto zabo zamaSulumane indlela abakhonza ngayo ngisho amakhosi nosomabhizinisi bonke bahlangene nalapha ekhaya futhi-ke bebuye bebe yisizwe samaSulumane bakhonza isiSulumane. Lokho sizwe sikaZulu ngicela ukuba nginikhumbuze ukuthi uNkulunkulu leso sipho asihlisele amaSulumane ngoba kuyiwona nje ibandla elikhulu kakhulu umhlabathi wonke nathi maNazaretha maZulu uNkulunkulu usinikezile lokho. Sike sahlala nobaba ikhathana eyiningana muva nje la ubaba waphatha igama elangithinta kakhulu langijabulisa kakhulu futhi langakha emoyeni wami elokuthi isizwe sikaZulu amaNazaretha siwuhulumeni sisodwa nje. Lokho nina beSilo kusinikeza umhlahlandlela ukuya phambili ekutheni yebo siyaphila ezweni lase-South Africa kodwa kukhona la nina beSilo ngoba ngibuyela nje emagameni oNyazi lweZulu ethi nathi siwuhulumeni ngokwethu kuyomela ukuthi sizame ngoba nathi sesifundile manje sesiyazazi izinto manje ukuthi nathi ukuthi makuphasiswa le mithetho sibe khona ukuze masingahambisani nayo siyiphikise kuzanywa ngenye indlela. Ngithokoza kakhulu Nyazi lweZulu ngihlezi ngicabanga zonke izinsuku ingonyama ebewubaba kumina ngiyazi inhlanzi ukuthi nawena nakuwena ube ubaba futhi ewumaluleki wakho kodwa uNkulunkulu ehlelile into zakhe namhlanje inhlanzi jika kusinwa kudedelwane namhlanje inhlanzi uwena owubaba kumina. maNazaretha amahle ngithokoza kakhulu ukuvala nje sengibuyela kulokho ukuthi siwuhulumeni ngizomkhumbuza nje sizwe sikababa maNazaretha amahle ukuthi ngikhulume ngesonto lamaSulumane kukhona leli isonto kuthiwa nelamaRoma. Leli sonto lamaRoma phezulu laphaya kunalo baba owumhlonishwa ngizomhlonipha ngokuphethe ibandla ekuthiwa uPapa. uPapa uyikho konke kumaKatolika uhulumeni uyingwenyama uyizo zonke lezi zinto. Isonto futhi elinemali eningi
umhlaba wonke. Ngicela ukuthi ngiyazi ukuthi maNazaretha mhlawumbe siphelela khona lapha kwaZulu, mhlawumbe nakhona lapha eGauteng. Ngiyajabula kakhulu mangibona isibalo esikhulu kangaka eGauteng. Kodwa maNazaretha isifiso sami ukuthi ngelinye ilanga sibe khona eZimbabwe, sibe khona eMalawi, sibe khona eMozambique, sibe khona eAfrika yonke. Okwethu-ke maNazaretha kulula. Uthe vuka nje umuntu ekuseni lapha kumakhelwane ebonisa sibeka amasha amhlophe sisidlile njalo leyo ndawo sikhonzela simtshele nina beSilo ukuthi unenhlahla namhlanje, umakhelwane wakhe uNkulunkulu. Isizwe sikababa ngithokoza kakhulu kuyindima yami yokuqala ukufika lapha ekhaya. Ngiyanithembisa ukuthi iminyaka yonke konke okuyusiko nosikompilo kade kuphilwa iSilo esingizalayo, ngibongele nendlunkulu ukuthi ngizohamba lapho ngibambisene nani, ngiyinina, ngiyinsila yenu, angilutho ngaphandle kwenu, nani anilutho ngaphandle kwami. Ngiyazi ukuthi sikholelwa kakhulu maNazaretha edlozini nasemsamo. Ngiyazi ukuthi omkhulu benu nokhokho benu bebewakhonzile amakhosi oselo, abehlala nawo, abanye baze bawafela, ngisho ukwafela ey'mpini ey'ningi kwaZulu. Ngakho-ke ninenhlahla ukuthi ubukhosi benu busekhona. Ngiyazi ukuthi kuney'nxushunxushu, udonsiswano, ey'phithiphithi, ukuthi maNazaretha sikhulekele, siyindlunkulu, futhi nisibekezelele, sifana nayo yonke imindeni. Ningapheli imandla. Ngiyazi ukuthi la engihlezi khona esihlalweni sikaZulu okuyisihlalo senu, ngoba naso isihlalo somprofeti omkhulu uNkulunkulu abusisa isizwe samaZulu, uNyazi lweZulu, kusuka kumqalo wendlela. Naso leso sihlalo asisizona somndeni wakwaShembe kodwa, njengoba lesi engihlezi kusona akusisona esendlunkulu yodwa, zingezenu zombili lezi yihlalo maNazaretha. Ngakho-ke kuyadinga ukuthi niyikhulekele, nizeseke, futhi nibe kanye nazo. Ngakho-ke sengivala, ngithokoza kakhulu maNazaretha, ngithokoza kakhulu. Ngiphinde futhi ngibonge kubaba uNyazi lweZulu nokunibikela nje maNazaretha noba bekhona ukuthi ukubekwa kwami nokugcotshwa ukuthi ngingene ngokusemthethweni esikhundleni soMageba soShaka sekuseduze. Ngakho-ke maNazaretha ngikhuleka kubaba uNyazi lweZulu nakunina, amabutho, inhlalisuthi, izintombi, omama nonke. Ngiyakhuleka ukuthi nizoyibeka inkosi yenu, ngoba baningi abangakaze belibone lolu siko olubaluleke kangaka esizweni, ukubekwa kwenkosi entsha nokuthi igcotshwe, ukuthi ilona thuba lenu leli engifisa ukuba nilisebenzise. Anginimemi maNazaretha, ngiyanazisa ukuthi kumele nibe khona. Isizwe sikaMageba, maNazaretha mahle,
uNyazi lwezulu, ngithokozela isabatha elibusisekile, ngithokoze kini nonke eManazaretha, ngiyathokoza kakhulu. Inkosi inibusise.